Mina ngijabule kakhulu, ngiyabonga kubafundi, ngiyabonga kubazali, ama-governing bodies, kothisha nabahloli no-MEC. Njengamanje umkhandlu weTheku sifake u4.8 million ozolekelela abafundi laba abaqeda u10, kakhulukazi sifocus ku-maths and science, ukuthi abafundi babe strong kakhulu lapho ngoba uzosiza ngoba siyashoda ngonjiniya, siyashoda ngezinto eziningi eziphatha lowo mkhakha. Kusukela kulo nyaka ngizobhukula kanye namakhansela ami nama-stakeholders, u-champion wami u-MEC Dube nawonke nje amakhosi ngenduna kumuntu sakhele umuntu omusha ngoba siqonde ukuthi mengabe nje kushaya u20 ngo-end of 2017 sifuna ukuthi sibe u-number 1.